Nozami, siyacela ukubuza. Kungani vele izolo sibalekile? Noma vele siyabasaba. Angijwayele. Wabonile yaba abantu bebebaningi. Izolo bengazimisele ngembe. Futhi aqinisekise kusuka kakhulu. Usithole isikhathi. Bafethu, ngibone le ntombazana ephuca amateka yamathulu. Thabisa, ushashasha ukuthi le ntombazane yamathulu yaphuca amateka. Ya mfethu, iyona. Yabaleka mina amateka ami. Oh, Tapela. Bathe wena usaba uCruise. Manje feqhufe fasi yakho nayo uCruise. Ya bafethu. Vele ke mina ngimsabi kuCruise. Kodwa nani meningene zaningene nabo bengeke bazi bayingene. Meke bayingena nani mele ningene. Awu guys, ngifika nje sengifuna ungilisa kanjani? Angeke guys, mina ngiyasaba. Ya bafethu. Amandela walahlani. Team Yellow forever. Angeke bafethu, mina ngiyasaba ngikhona. Hayi omuhle ungawari. Bebekushaya ngokusiza. Zobe ifesi yakho. Hawu, ifesi yakhe. Shuthi ngamfela. Thabisa ngisuphapha wena. Wala amateka akho la uTapela awulola wona. Bafethu. Angahle. Sasa ngizoyakena uCruise wakhona. Ngicela ifight naye. Ya. Hayi asambeni manje bafethu sekuhlwile. Sengaze ngihlesise ekhaya kuthiwa ngifika nje sengifike kusuku.